Siphinde sinibingelele futhi kwikhaya TV2. Lapho-ke sithe sathi ukuhamba kambijane sibheka i-MK Party ngoba siyibone ngathi ibhizi kulezi nsuku, siyibone ingena umuzi nomuzi ikhulumisana nabantu. Sabona beyimukela ngelikhulu isasasa leli. Kuthe-ke mabeqeda sase sizama ukuthi-ke ake sixoxisane nelinye lamalungu amholi khona. Lapho-ke ibeke kanje. Sawubona bhuti. Yebo sawubona bhuti. Unjani bhuti? Ngiyaphila. Hayi bhuti, ngiyabona i-MK ihlangene la, ngiyabuka nje. Kade nginibona ninambe ningena emzini yabantu la, kodwa usuku uma ucabanga liqhubeke kanjani? No, sofa usuku libonakala lihamba kahle kakhulu. Njengoba sihlangene nje siklastarishe amawadi amane ukuthi sikwazi ukulekelelana senze i-operation bo ngokwamawadi. So-ke usabonakala uhamba kahle kakhulu njengamanje. Okay. Kodwa ama-challenges enihlangabezana nawo abethini nje enike nawathola nihambe nikhankasa njengoba nisho? Eyokuqala nje challenge siyibone iba khona, sibone kuba unge ahambe khulunywa abanye ukuthi uma abantu bengavoteli i-MK kuyophela impesheni kuphele namaqolo. Esibone kuumuntu embe engazathi bekade kumenyezela impela kumemeza imoto la. Zamanye kamaqembu esingeke sawabala. Ukuthi ke kubonakala kuyi-challenge efanele sibuye nathi si-counter attack nge-problem ezobe ikuveza lokhu ukuthi ayikho impesheni eyovaleka noma iqolo eliyovaleka ngokuthi umuntu exercise ilungelo lakhe lokuvotela inhlangano ayithandayo. Hayi, siyabonga mfowethu, sasingakudedela uyojoyina abanye mfowethu. Umnomia, Nilo Mkwengwe,
umsisi Mabaso abadlwembe WMK kakubi khuluma amakilosi ayakhathaza unomgwengwe umsisi Mabaso umnomiya badakwensuna efuthini umsholozi